NgoLwesihlanu ekuseni kwasa ewumlotha amapayipi amanzi eNdwedwe njengoba uqhubeka umsebenzi wokufakela abantu bakule ndawo amanzi. Imeya yomasipala waseNdwedwe ithi kunesandla sesithathu kulesi sigameko. Besithagethe ukuthi ekupheleni kwenyanga kaMandulo lamanzi azobe sekwazi ukuphumela emphakathini. But uku-order nje leli pipe ukodwa kuyakuthatha inyanga ezi-4 ngoba kulona ipipe ongavuka uyahamba uyayithola. Kufuneke lakhiwe special. Ingakho siphatheke kabi sifuncusa futhi nomphakathi ukuthi uma khona onolwazi ngento eyenzakalile la abeze ngaphambili. Abahlala eduze kwalapho kwenzeke khona lesi sigameko bathi akukho abakubona. So angazi ukuthi kwenzakaleni ngoba i-construction ogandaganda bakhona baklinile la kuzohlala khona amapipe ukuthi noma ngathi wakhona mhlawumbe ifire enzalayo around ingakwazi ukuthinta amapipe. So ngicabanga ukuthi umuntu owashisa lapha washisa amapipe ngenhloso and wangacabanga ukuthi kunemize khona la ungacabanga ngogesi because kwasha igqobo zogesi sikhuluma nje omakhelwane bethu abanawo ugesi. Izakhamuzi zithi sekuyiminyaka engaphezulu kweshumi zingenawo amanzi. Namanzi ngishinya ngiyaphela engekho ngangokuthi size sigcina sesizama amasenti siqashe imoto ngoba kwamavatekana wasafike siqashe imoto mhlawumbe umuntu anibizele omali nakhona futhi noma seniqashe imoto angeke umuntu athi la isha yonke imphongolo uzoba wodwa umphongolo. Ngitshela ke nifamily ukuthi umphongolo wodwa uyini sigcina sesigeza kanye. Umasipala uthi kudingeka imali ecela esigidini samarandi ukulungisa lo monakalo kanti amaphoyisa ayaphenya ngembangela yalomlilo.